because ngangazama ukuthi ngiphindele back kumama ngimtshela ukuthi hey ma le nto owunginike yona ayenzanga the way wena utheze kwenza ngakhona isenze ngenye indlela ngale ndlela obungayifuni bengingathandi mina umamezalo wami ukuthi angiwashele abo enze zonke lezi zinto siyazenza yes yeah bengifuna ukuthi sizwane ukuhlale kahle ekhaya kumnandi kube ngathi umama nendodakazi njengaye nendodana yakhe so manje uma ngoba esenza kanje nami sengishona amahloni ukuthi kanjani omakhelwane bayabuka phela la ukuthi shuthi khonto yenze umakotwa lapha akwazi because ubesitshela ngalento manje ukuthi akayithandi uqinini ukuyithanda. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguThobekile wakamdlalose oqhamuka phansi kohlelo leMadlela Media kwinkinga zomhlaba. Babukele sesiphinde sabuya sisendaweni yakaFelekisi sibhalelwe uNtokozo uthe kunodaba afuna ukuthi sizomxazulela nababukeli. Ngabe ngiyanixoxela manje angikwazi ukunixoxela udaba lakhe ngizocela nihlala nathi babukeli sihambe siye kuyena sifike simuze ukuthi uthini uthi unenkinga inkinga yakhe inkulu udinga thina ukuthi simxazululele. Babukeli bami bahle ngicela ningakhohlwa ukuthi maningene ku YouTube ni subscribe ukuze nizokwazi ukuthi njalo mangabe sipostile nikwazi ukuthi nithole izindaba zethu. Ayikhona ke la sesifikile asambeni babukeli bami. Sawubona. Njani sisi? Ngiyaphila. Igama lami nguThobekile Mdlalose ophuma phasi kohlelo lenkinga zomhlaba. Ngabe ngikhuluma noNtokozo? Yebo Ntokozo ukhuluma naye. Okay sisi sacela ukukhuluma naye. Okay ngisacela ukuthatha ihlala. Ayi ungayibeka sohlala khona la. Okay, ya ke Ntokozo ke sengifikile njengoThobekile wakamdlalose njengoba sengiyichazile ububhalele phasi kwenkeza zomhlaba wathi kunodaba ofuna ukusixoxela lona sixazululele lona. Ngisacela ke ubingelela ababukeli bami emakhaya uzichaza ukuthi uba kephi nendawo. Sanibona emakhaya, igama lami nguNtokozo ngihlala kaFelekisi ngibhalele inkinga zomhlaba ngoba nginenkinga. Inkinga yami bengakhona ngingazi ukuthi ngizoyitshela bani kodwa ke ngathola uhlelo kuthiwa inkinga zomhlaba. Mangase nje ngibuze ilona lephi udaba ofuna ukusixoxela lona sikusize ngalo ukuthi sixazulele lona. 3 years ago. Yes. Benginomuntu engihlekisana naye. Okay. Namanje ngisaphila naye. So umuntu wami wangilobola ekhaya kubo bebengangithandisisi kahle. Okay, yeah. Yes. Uma wakhe uyena bengangithandi kwangempela khona noma ngifike ngokuntshontsha phinde futhi ngiphume ngokuntshontsha. Manje ufika ngokuntshontsha kodwa ulotsholiwe. Yebo, akathandi mina. Okay, wena mina ngangithandi. Okay. Kodwa umuntu wami yena ubengithanda. Yes. Umuntu wakho yena ubekade elibuka kanjani lo daba ukuthi ekulobolile njengomakoti wakhe kodwa kufanele ufike ekhaya kubo ngokuntshontsha. Yena beyibuka kanjani leyo situation? Ubenesifiso sokuthi siphume kubo sambe siyoqasha ngokuthi uyamthanda noma wakhe akwazi ukushiya uma wakhe iyedwana ekhaya ezoba bengekho kubo. So siqhubeka sihlala noma kunzima ukuhlala kubo. Ukuthi ngiyasebenza bengazi ukuthi emini vele ngekaza ngithole ngizofela ngobumnyama ngiphinde ngihambe ngobumnyama. Okay sis. Engathi lolu daba lakho lujule kakhulu. Hayi lidinga phela nje ukuthi sixoxe. Awusinabele nje kabanzi ngempilo ke kodwa uyiphila emzini wakho. Emzini wami beku kanje umamezala wami ekungangithandini kwakhe. Yes. Ngahlangana nomunye wabangani bami mengixoxa udaba lami. Umngani wami wathi into ezokusiza la kumele ngikukhaphe ngikuse komunye umama. Okay. So nami ngibona ukuthi lo ngathi kuzoba lula inyani ukuthi ngikwenze because ngiyafuna vele ukuthi sizwaneni ekhaya. Yes umndeni ngoba manje nami sengiyilona ilunga labo lomndeni ezi ubaba lo engilobolile. Yebo. So ngahamba saya kulo mama mangifika kulo mama anginike into umuthi ngathi something okay umuthi manginika umuthi ngithatha umuthi athi ngane yami lo muthi usenza kanje uzopheka muqeda ukupheka bese ufake lenkeshenzi. Yes.
ngalo langa angipheki vele kulamo ngoba bangithandi. Okay. Yes, uma wathi engekho ehambile bemngcwabeni ngasala mina ngaphekwa ngathi kupheka indodana yakhe. Okay. Ngacela indodana ukuthi iyona ezophaka mina ngeke ngiye kitchen kubo ngoba abangithandi. Yes. Then mise ngiwenzile umuthi ngambiza ngamagama akhe nami ngafaka igama lami ukuze usebenzele mina ungasebenzeli ingane yakhe. So manje umamezala wami usenza kakhulu izinto. Wangisebenzela umuthi wami. Yeah. Yes. Manje yiyo into engenza ukuthi ngibhalele kulohlelo lenkinga zabantu ukuthi ngicela ningisize. Because lento eyenzakalayo lapha emzini wami ayi nami angisayithandi because nobaba lo useyasola ukuthi kunento ekhona kuma wakhe. Manje angeke ngikwazi ukuvuma mina. Ngiyasaba. Okay, Ntobo. Before ke phela thina sikuzamela ukutholela usizo. Yini kahle le umamezala eseyenza wena usungayithandi ngoba phela wena ukhulume nomngane. Wathi kumngane akakusize ukuze umamezala akuthande. Usukusebenzelile phela lo muthi wena ohambile futhi wayothatha. Sekuyini ke manje singasayifuni futhi ngithina ke nabalaleli emakhaya ukuze phela sizokwazi kahle sikutholela usizo. Into engihluphayo ukuthi umamezala wami useyangiwashela. Yeah. Ngoba besingazwani eqaleni. Okay. So manje ubaba lo engihlekisana naye ingane yakhe. Uyangibuza umama umqeni ukukwashela. Okay. Ama-paint usethatha washing ama-paint ama-trunk wakhe uyawasha amathawula senze uyawasha. So naye ubhuti usiyabona ukuthi kukhona into yenziwe uNtokozo la. Manje sengicela ukuthi ningithoyile usizo ukuthi ngikwazi ukukhipha le yanto engangifake kumamezala. Okay. Ngiyakuzwa sisi. Wena usodinga usizo manje. Ngesikhathi saqala ukwenzeka, bekuchazeka, bekuchaza ukuthi umamezala wakho usenza ngalendlela wena oyifunayo. Useyangithanda. Useyakuthanda. Manje sewufike la ukhathala khona. Usubhalela thina ke. Usufuna thina sikusize, sikutholele umuntu ozokwazi ukukhipha le yanto owayifake kumamezala wakho. Before thina ke sikusize umuntu owayekunikeze umuthi owudlise umamezala uphi yena ngoba phela ngenzeka ukuthi uphindele kuyena mhlawumbe yena ngakunikeza into ukukhipha lento oyifakile. Uma lo sasiyekuyena akasekho. Because ngangazama ukuthi ngiphindele back kumama. Ngimtshela ukuthi hey ma le yanto owanginike yona ayenzanga the way wena utheze kwenza ngakhona isenze ngenye indlela ngale ndlela obungayifuni. Bengingathandi mina umamezala wami ukuthi angiwashele abo enze zonke lezi zinto siyazenza. Yes, yeah. Bengifuna ukuthi sizwane ukuhlale kahle ekhaya kumnandi kube ngathi umama nendodakazi njengaye nendodana yakhe. So manje uma ngoba esenza kanje nami sengishona amahloni ukuthi kanjani omakhelwane bayabuka phela la ukuthi shuthi khona into yenziwe uma kodwa lapha akwazi because ubesitshela ngalento manje ukuthi akayithandi uqinini ukuyithanda. Yeah, so angikwazi ukuthola usizo ngizamile kaningi ngihambe ngifuna usizo ebantwini ngiyahluleka. Okay. Nokuthi liphele into le yanto leya iba more ngoba mangithatha umuthi komunye to keep uvelanza kakhulu. Usuphinde futhi wazama phela engiyazama nje lo wama kasekho usadlula emhlabeni. So ngaya komunye nomunye ofuka kunika into ezophindelezelela. Mina ngifuna into ezokuthi iphele. Uma isiphelile kumamezala esebuyela lapha uzophatheka kanjani? Koba bhlungu kona. Kodwa ngoba sikhona indawo engiyithengile ukuthi vele ngifuna ukwakha ngiphume ekhaya lakhe egcekeni. Mawucabanga ke ubaba ke lo wakwakho uzophatheka kanjani yena mase thola ngalolu daba ngoba phela njengoba selise endaweni nje zokuxhumana uzolithola. Iyona ke into edala ukuthi ngithenge indawo akazi naye ukuthi ngithenga indawo. Okay. Ukuthenga kwami indawo ngenzela ukuthi noma ngathi useyathola ngazi ukuthi senginayo indawo yami yokuhlala. Yes. Ukuze kodwa naye mengithanda ngeqiniso uzobazi ukuthi yini ubebone eqalela umakhe uthi akangithandi because naye lento ebiyenzeka ubengayithandi ubeye kumawakhe amtshele mama hey lento yenzayo kuNtokozo angisayithandi. Okay. Sengiyabona awumthandi uNtokozo and ubengangifuni sheme kwengempela. Mawucabanga umamezala nomnyeni bawukwazi nje ukuxolela emva kwalesimo lesi. Angazi wena ufisana ngifisa ukuthi ilungiswe lento iphele ukhulunywe naye umamezala wami then mhlambe ngixolise mina ngilivuma iphutha lami ngingazi yena ukuthi uzobona ngaleyo ndlela yini yami ukuthi ngakwenza ngempela ngoba umunye umuntu ukuthi uthi uyamsiza avela thina akadliswanga. Makuthi ke ngempela ubone ngathi awumdlisanga yena sekuthandi nje yanalo uyomisa kanjani? Kusho komele ngikhale ngikhombisa ukuyisola nokuxolisa kuyena ukuze
alithole usizo ukuze akwazi ukuthola usizo. Hayi okay sisitokozo sizo njenga Madlula Media sizozama ukuthi sikusize sikufunise umuntu ozokwazi ukuthi akhiphe le yanto ke wena okwayifaka kumamezala wakho. Sithemba ukuthi umamezala nomnyeni wakho bazokwazi ukuxolela ngale senzo sakho. Ngozama ukuxolisa nakubaba endlini ngimtshela ukuthi ayingekho enye indlela engangayenza. Because hayi ukuthi nawe bengabona ubebona kodwa nganganayo enye option kwakuyona. Yes because nganginaye ngiyamthanda. Noma wakhe ngiyamthanda umama bengangithandi. Uyena wangigcina ngiphushe ukuthi ngenze impela. Hayi ekanje. Asithembeke ukuthi uzosizakala. Ngingajabula kakhulu mangalithola usizo. Sisitokozo uma ke njengoba usibhalelile ke uma thina ke sesithola inyanga ithi inyanga idinga umamezala wakho ifuna ukuzomphalazisa singakwazi yini mhlawumbe umamezala ukuthi simthole noma engavuma yini ukuthi ayenyangeni ayophalaza. Akulula kanjalo ukuthi avume kodwa mangingathola ulokhuzana usizo lweni nihambe nami ngingayihambeli mina ngeke. Okay sabe nawe siye kumamezala. Yes ngingakwazi ukuthi nami ngikhulumele ngoba kuzobe khona abantu because masobabili ngimtshela lento ngeke azayithatha. Ngeke azayithatha serious mhlawumbe ngathi ukuthi ngiyadlala kanti ngiqinisile. Yes. Okay mase sithina sihamba nawe siyakena uyacabanga ukuthi uyovuma sihambe siyomtholela usizo leli oludingayo wena. Ngingakhuluma nomyeni wami naye ngimcela ukuthi abe khona ukuze angisize ngikwazi ukusiza uma wakhe ngesenzo senziwa yimini. Okay yes because ngiyasibona ukuthi simbi angisasithandi. Hayi okay hayi thanks ngiyathemba kodwa ukuthi angavuma uma sekukhona nengane yakhe. Nengane yakhe mekhona menifike nani kukhona nengane yakhe angavuma. Hayi okay siyabonga sisitokozo ukuthi ubhalele uhlelo lwethu udinge usizo lwethu. Sibonge nje isibindi sakho ukuthi nje uthathe isibindi ubhalele uhlelo lenkinga zomhlaba bancane kakhulu abantu abangama lesibindi wena osimile. Sithemba ukuthi uzothola usizo nathi njengenkinga zomhlaba sizokwenza konke okusemandleni ukuthi sisukumele ngokusheshsha udaba lakho ukuze nomamezala wakho alithole usizo. Siyabonga usale kahle. Hayi ngiyabonga nami nambi kahle. Babukeli bethu sesifike esiphethweni sendaba yasisitokozo. Sicela ababukeli ba-comment epagini lethu basho ukuthi mhlawumbe singasheshe simtholele kanjani usizo uNtokozo nakhona udaba lakhe lunzima ngoba lunzima lona lujulile ukuze azoshesha athole usizo. Ngiyabonga.